nayo eyayimnandi ngakhona, izinto ey'ningi ngaqala ukuzenza ngithandana nayo, njengokuthi nje ngikhiphe imali yekhanda nginike umuntu wesifazane. Ngaqala ngaleya ngane ukwenza iy'nzipho nje zomuntu wesimame, ngaqala ngaleya ngane mina. Hhayi-ke sithandane-ke nengane yabantu nje kube mnandi. Ibinokuhamba njalo ngama-weekend esontweni ngoba ubaba bayo noma baba abafundisi, so behambe iyosonta esontweni lakubo. Kufika iphasika-ke, uma kufika iphasika ihambe-ke le ngane mina ngiyisayele emqashweni ngingayi ekhaya. Hhayi ngisazibhorekele-ke la emqashweni, kufike enye inkabi yami ehlala around ithi hhayi asizole siye ngapha elokishini kunomjitha wayo emaziyo simvala. Hhayi sihambe-ke nale ndoda le. Masifika laphana elokishini, hhayi sifike sihlale nje ngaphandle sikhiphele utshwala siphuze kube mnandi. Mase kufika omunye umjitha ohlala khona futhi la emqashweni afika sijoyine, hhayi sijoyine lo mbhemu kuyiphuzelo. Siyaxoxa-ke lo mbhemu uyasho ukuthi hhayi unentombi yakhe laphana endlini yakhe. Sesiyaxoxa-ke ilanguage yamajitha, uyasho ukuthi hhayi le ngane ayiphaki inomuntu phansi. Kusukela ngoLwesine nje lokhu imphakelile. Uyasho nje ukuthi kwamanje ukhathele uyimvithi ngendlela le ngane ephaka ngakhona. Hhayi siyihlekele nje siqhubeke silokhuza. Hhayi ahambe lo mjitha abuye athi hhayi umama uzosilethela ukudla la. Hhayi nangempela wathi uma ephuma lo mama ekhulunywa ngaye esilethela ukudla, webhincithawula lo sisi lo. Ngacishe ngaquleka ngibona ukuthi kuphuma le ntombi yami eyitshitshi le umzalwane. Yiyo le ebesixoxa ngayo la ukuthi hhayi imqedile lo mbhemu. Hheyi yathi uma ifika ngathula engathi akonakele lutho. Yafika yasilokhuza sinika ukudla. Yathi uma sinika mina ngendlela engangicasuke ngakhona, yathi uma inginika iplate elinenyama ne-rice ngavele ngalibamba ngalishaya phansi fahla. Ngathi uma ngiqeda ukulishaya phansi lo mbhemu lo le ngane ephuma endlini yakhe angasabuzi lutho avele ahlale kumina ngenqindi. Kuyisigora-ke loya mbhemu.